ubuhlalu namabhayi esontweni kakungeni, kodwa namhlanje abantu bahlonipha ikhaya lemphefumulo ukunomuzi wasebuhleni, bese kube ngathi ikhaya lemphefumulo ilona elikhulu kunomuzi wasebuhleni. Ngoba abantu mabekhala emphefumulo abayi namabhayi, abayi nobuhlalu, abayi nayo yonke lento nemiyeko, kodwa mabebuhleni bangena nakho ubani omkhulu ikhaya. Ngiyalikhetha unyazi lwezulu. Siyabonga mkhandlu kaNkulunkulu, musa nothando lukaShembe okusimema asimemele kulomzi wakhe emkhosini ke omkhulu weSabatha. Siyafisa ke siyacela ukuthi uNkulunkulu ukuba khona phakathi kwethu, phakathi kwalendlu yakhe, sengathi bengasiloba amagama ethu encwadini yakhe yokuphila la eloba khona abantwana bakhe abathandayo. Amen. Amen. Sisenhlanhleni ke maNazaretha yokuba emntwaneni bethu sabona uShembe. Ethi ke inkosi yasekuphakameni ukubona uShembe akuyona into encane. Ukukhonza uShembe akuyona into encane. Ethi ke amaNazaretha abanenhlanhla, noma abantu bakulelizwe baba nenhlanhla yokuba bebone uShembe, futhi mase bembonile bese bemlandela, kodwa base bebaneshwa lokuthi bengalizwa izwi likaShembe. Ilona bhadikelelo esinalo lokuba uShembe ukhuluma amasabatha onke, malanga onke, kodwa akekho umuntu omzwayo ukuthi uthini. Ngoba noma usekhaya la uhlala khona, umyalezo kaShembe usuke uhleli nawo. Noma ngabe uhamba phi, noma ngabe kawuyanga ethempelini, kodwa amazwi kaShembe asuke khona kuwe. Ngoba la uvela khona ekhaya endlini ohlala kuyo kunesihlabelelo esinamazwi kaShembe, hayi umuntu. Bese kusala kwenu ukuthi lesihlabelelo ngabe siyasebenza yini, noma sisebenza makuyisabatha kuphela. Nakhona ma usufikile esabatheni inkonzo kaShembe kawuyizwa. Sengathi uNkulunkulu maNazaretha engasikhumbula, ngoba iningi lethu liye lithi mase lifikile phakathi kwamatshe amhlophe lihlaselwe idimoni lobuthongo. Ngiye ngizweke bethu baba, mangabe wozele ethempelini usuke uhlaselwe uSathane. Mina ngokwami ucabanga okufishana ngibona ukuthi kusuke kuSathane osuke kuhlasele, kodwa kusuke kuyidimoni. Lalaba abantu basemakithi esingabagezile sesikuShembe, thola ukuthi sewufikile lapha ngaphakathi kwamatshe amhlophe, ngoba uhamba nabantu ababenemthwalo, hamba nabantu ababenza izinto zabo ababekholelwa kuzo. Lezi zinto ivuka noma sewuyembethe ingubo emhlophe. Thola umuntu wembethe ingubo emhlophe, kodwa akahlukene nomuntu okudlisa amadoda. Omunye mhlawumbe maye inkosikazi, sekwaze kwaziwa ukuthi ma ufuna ukudlisa indoda yakho izwe wena ukhona uMasibanibani. Ma ngabe kumhlangano idokodo lakhe ulithola endaweni ethile. Thola ukuthi abantu bahlangene emhlanganweni beze kuShembe, kodwa ngoba wena unesigodlo emzini wasebuhleni esivalwayo ma ngabe kumhlangano,
bayazi ukuthi abantu cha uMasibanibani mangabe kuyinyanga yomhlangano akasebenzi usuke esebuhleni, kodwa amakhosikazi aseNazaretha ayazi ukuthi noma sekusebuhleni wena uyasebenza, uyayikhipha imithi yentando. Bayazi abantu othi njengoba wena uyindoda lapho vela khona unesigodlo, ayafika abantu kuwena bezoncinda, uzowubeka isikhathi nemigomo wokuthi ngesabatha-ke kangisebenzi, ngoLesihlanu ngigcina ngo-2 ngoba ngisuke sengenzela ukulungisela isabatha. Kodwa uyiNazaretha wena emzini wakho njengoba ulapha ethempelini ushiya amathwasa. Ushiya amathwasa wena emzini wakho wena ngoba uyiNazaretha kunorawundi omkhulu, uthi urawundi wamathwasa. Kodwa lenkolo kaShembe ibe ithi mangabe uphendukile noma lo moya womngoma makhambe kwahamba wakuvukela lapho wawuzalwa khona, othi uShembe kawuhlali kuwo, olungisa uhlambulula abantu, ngoba inkolo yalapha ekhaya ayivumi ukuthi mangabe sewuyiNazaretha kubonakale mawuhlele ethempelini make kwaphakama umNazaretha kuvela ubuhlali kwena obomvu nobumhlophe. Ethempeleni amngeni ubuhlali, emzini kaShembe amngeni ubuhlali lobu bezangoma. Noma ngabe udla amagobongo umndaweni omndike engabe umnguni, ukudla lokho mawukini ukuphothula uqede bese uhamba uyokuhlambuluka eMshumayeli. Kade ngidla amagobongo bese uhlambuluka ngo-650 ubuyele esontweni, ubuhlali unamabhayi esontweni kakungeni. Kodwa namhlanje abantu bahlonipha ikhaya lemphefumulo ukunomuzi wasebuhleni, bese kube ngathi ikhaya lemphefumulo ilona elikhulu kunomuzi wasebuhleni. Ngoba abantu mabekhala emphefumulo abayi namabhayi, abayi nobuhlalu, abayi nayo yonke lento nemiyeko, kodwa mabebuhleni bangena nakho ubani omkhulu, ikhaya lemphefumulo noShembe. 10:24 maHebheru. Asiqondane ukuze sivuselelane, thanda nokwenza okulungileyo, asingayeki ukuhlangana njengabanye, kepha kasiyalane kakhulu lokhu nibona usuku lusondela. Mangabe sona ngabomu sesiyalazi iqiniso, awusekho umnikelo ngezono, kepha kuhlalela ukulahla okukhulu okwesabekayo. Yebo ulaka oluvusiweyo luzowuqeda abaphikayo, owakadela umthetho kaMose wafa engenakhawukelwa. Ngibuza ukuthi mina yini enkulumo wasebuhleni nekhaya lemphefumulo na? Shumayela lezi zinto, ululeke usole nokusola, angabikho umuntu oweyisayo. Ngithi yini maNazaretha uma niye ekhaya lemphefumulo ningawafaka amabhayi, bengayipendi imlomo abarujayo, bengabafaka opowder, kodwa mani ebuhleni ningena nayo yonke lento eningayi nayo ekhaya lemphefumulo. Ikhaya lemphefumulo liphethwe ubani? Aliphethwe yini uShembe? Aliphethwe yini uShembe ikhaya lemphefumulo na? Abantu mabekhala lemphefumulo akekho ongafuni ukusebenza makuthiwa kuyasetshenzwa khona, kodwa mangimenyeza imisebenzi ebuhleni abantu abavuki. Abavuka ebuhleni. Khona umuntu ofika ngoJanuwari kumhlangano uyosuvalwe akaze avuke ekuseni ayosebenza ukuxosha noma iphepha leli, kodwa masisekhala emphefumulo uthola wonke umuntu kubanga ukuyongenwa lapha emfuleni ukuyoklina umfula, ngoba wazi ukuthi uzohlambulula abantu bakubo. Ubani ohlambulula abantu? uShembe yini noma umfula na? Ubani ohlambulula abantu? Ngoba makumenyezwa imisebenzi emzini kaNkulunkulu abantu abayi. Makumenyezwa imisebenzi sisekhenana abantu abavuki, thola abantu beyilalele ngezisu phansi kwezihlahla, babodwa bayixoxela indaba, babodwa bazenzela lokhuya. Ekhaya lemphefumulo cishe kulinyazwane ngamafoshela kubanga uxova usimende.
kodwa nakho ebuhleni kuyakhiwa. Akekho umuntu okethatha imoto ethi maNazaretha insizwa nani bodadewethu, ngoba kuleli sonto akekho osebenzayo, nasethempelini umshumayeli awukho umsebenzi athi uyawumemeza novuka nathi asihlanganeni nali iveni bafowethu sihambe siye ebuhleni siyosebenza, ngoba kuyakhiwa ebuhleni. Kodwa bayayikhipha imoto abantu bethi asihambe siyekhala emphefumulo. Kuyakhiwa, bayikhipha abantu bekhala emphefumulo imoto. Angisho ukuthi abangayi, kodwa ngithi bhasobha ingozi yogcina uthatha ikhala emphefumulo ulibeka liba phezulu lo muzi kaShembe wasebuhleni, ngoba uyogcina ukhonza ithixo ulahlekelwa uShembe. Uzolahlekelwa uShembe ngenxa yokuthini na? Khona indawo wena oyazi ukuthi ibalulekile ukuneminye imizi kaShembe. Athi yabona nje silapha ethempelini, umthetho walapha ngesabatha uthi mangabe kuyisabatha umuntu osebhajadisiwe akangena ethempelini umqhele engawufakile. Umuntu osebhajadisiwe kuleli bandla ngesabatha ufaka ibhlukwe elimnyama, yeka noba ufakele lakhe enfolvini leli lakho nje libende nelikhakhe lakho lelo ikhodro ngesabatha. Umthetho walapha ebandleni uthi ngesabatha yonke inhlansuthi uma inayo imvunulo iyayithenga imvunulo ihambe iyobhinqa, ibhinqela ukuya esabatheni, ifake ishethe elimhlophe ngesabatha. Yathi inkosi ilanga lamalanga thiwa kobaba, yathi madoda ngicela ukubuza ukuthi yini ebalulekile phakathi komuzi kaNkulunkulu namakhwe eni na? Athi amadoda, baba kubaleka umuzi waNkulunkulu. Wathi niyazi madoda edala ngibuze lokho? Athi amadoda chabo. Wathi ngisho ngoba uma niza lapha ekhaya madoda nigqokela nomi kanjani, abanye bafika